izandla ezinkulu the praise of the Lord. Yathanda ukubingelela Baba Apostoli Ntuma egameni likaJesu Kristu. Amen. Njalo kuhlala kuyintokozo ukuba lapha nokuba ingxenye lokho uNkulunkulu akwenzayo kule ndawo. Amen. We bless the Lord kakhulu bazalwane. Kumsebenzi uNkulunkulu awenza kule ndawo mkhulu kakhulu. Siyayibonga inkosi ngalokho. Amen. Baba mfundisi sokhela umama egameni likaJesu Kristu siyabingelela izinceku zonke zenkosi, babishopi, apostles, prophets, evangelists, pastors and teachers egameni lenkosi. Amen. Kube obaba, omama, obhuti, osisi nabancane kwelihle igama lomfana wethu uJesu Kristu siyabingelela. Amen. You know, senguseke kakhulu kule ngumzuzwana ngingenile kodwa yawasengathi ungangeke bese uphuma futhi unganyuka ngase stage sekuvele ngaright. Amen. Ngingizwe ngizofunda ivesi bazalana ngoba sengize ngafika. Ngizofunda ivesi nje bese ngisuka amaqedwe ukufunda ivesi ngizobe sengisuka. Amen. John chapter 12. Thank you, Jesus. John chapter 12. Let us read from verse 1. Verse 3. So should you see this is Ngakho kuseyizinsuku eziyisithupha. Ngakho kuseyizinsuku eziyisithupha. Ngakho kwakuseyizinsuku eziyisithupha. Ngaphambi kwePhasika. Jesu kwakuseyizinsuku eziyisithupha ngaphambi kwePhasika. uJesu wafika eBethaniya. uJesu wafika eBethaniya. Lapho wayekhona uLazaro uJesu amvusa kwabafileyo. uLazaro wayekhona eBethaniya lapho uJesu amvusa khona uLazaro kwabafileyo. Thank you, Lord. Continue. Base bemenzela ukudla khona. uJesu bamenzela ukudla la eBethani. Bamenzela ukudla eBethani. uMarta wayephaka. Kepha uLazaro wayengomunye wababehlezi ekudleni naye. Now kuthiwa uMarta yena wayebhizi elungisa, kuthiwa kodwa ke uLazaro wayehlezi kanye noJesu ngoba wayefana wayefana njengesimenywa. Asiya. Maria wayesethatha ilitha lamafutha enadi. Now ke uMaria usenjalo, uMartha is preparing into edliwayo, uLazaro uhlezi etafuleni njengesimenywa. Kuthiwa ke nangu uMaria esethatha umfume wamafutha asiya. Lodwa elinenani elikhulu. Kuthiwa ke lamafutha wona nje aye nenani elikhulu. Funda siqede. Wagcoba izinyawo zikaJesu. Wasegcoba izinyawo zikaJesu. Wesula izinyawo zakhe ngezinwele zakhe. Wasesula izinyawo zikaJesu ngezinwele zakhe.
indlu yagcwala iphunga lamafutha. Thiwa indlu yabo sigcwala iphunga lamafutha. Kepha uJudas Iscariot omunye wabafundi bakhe. Ngicela sibe kancane ngoJudas. Thank you. Hallelujah. Sizoqhubeka khona manje. Uma thandaza ngesilungiselela ukuza lapha, the Lord just gave me this scripture. Leli verse kwathi ngifunde nje bese ke sekuyobe sekulungile. Kwakusele izinsuku eziyisithupha kube iPhasika. uJesu waya eBethania. Hallelujah. Waya eBethania kuthiwa ke ilapho navusa khona uLazaro. uLazaro esimthola kuchapter 11 obekade efile kodwa kwaxaxa ukuthi uhambo lwalingaphelile. Sanibona bazalwane. Kuchapter 11 uyafa uLazaro. Kuchapter 12 utholakala uhlezi etafuleni. Uyazi ngathi ngakhuluma kanje ngiyeke ngathi nje ngathi bazalwane akekho ozofa prematurely. You will not die prematurely. For there is no weapon that is formed against you that shall prosper, and every tongue that is rising against you we speak judgment. For you will not die, but you shall live and proclaim the good news of the Lord. Let uma bekunesigule emzimbeni, now I understand. Uma bekunesigule emzimbeni obalekwe insuku, sizositshela ukuthi siyama namhlanje wena usazophila. Wena usazophila zeyiningi insuku zakho. Mhlambe yabazana ngisho nje wena usazophila uma isitha besikade sihlele ukuthi wena kuyaphela ngawe. Yingethi sizokhansela ukufa empilweni yakho. Hallelujah. Sizokhansela ukufa. Wena uzoba yilento uNkulunkulu ayemisele yona ukuthi ube yiyona. I don't care who says what. But I declare and I decree, you shall become yonke into uNkulunkulu athi yiyona. Now, wafuLazaro kanti uJesu ufike walokugula ngono wokufa, but it's for the Son of Man to be glorified. WafuLazaro wavuswa, wamvusa uJesu kanti he had an appointment. With chapter 12. He had an appointment with chapter 12. Ulithi iBhayibheli wayehlezi noLazaro ehlezi etafuleni. Nkosi yami, Lord help me. Ehlezi etafuleni bese lithi ke iBhayibheli uthi uMartha was preparing ukudla. And then to Mary Magdalene, Mary weza ephethe umfume wamafutha. Bese ethi obhalayo athi ayebiza kakhulu. Kanti uma uyamanye amagospel ukhaswa ukuthi bafike bakhaze the container. Bakhaze the container and the content. Bakhaza ibhodlela bathi ibhodlela lakhona it was an alabaster box. Bese kukhazwa kuthiwa it was one of the precious stones. Now kuthiwa ibhodlela lona qalithe qala lalingelenani. 2 amafutha aphakathi uyashiwo lapha kuthiwa nawo awenani. Kuthiwa lo wesifazane weza wagcoba uJesu ngamafutha wase esula izinyawo zikaJesu ezisula ngeenwele zakhe. Uma ufunda kwamanye amagospel uthi omunye obhalayo uthi uma evule uthi she broke the bottle, uthi she broke the container ukuze kuzophuma lento phakathi. Lithi iBhayibheli waye bazama ukuthi obhalayo omunye kwamanye amagospel uthi wayehlezi endlini yomfana
uJesu waxosha imoya noma amadimoni ayemkhwele. Sanibona bazalwane. uJesu wamdeliverisha ekhwelwe imimoya. This woman wabuka isenzo sikaJesu. Wase ejaba umuntu omuzayo ukuthi konje yini engayenza. Yini engayenza okuhambisa ukubonga. Looking at what the Lord has done for me. What is it la engayenza? Ulethe iBhayibheli bachaza to wasa ngalonga nalana perfume abenani. Ana bafunda wahlekezansi sizwe ngoJudas. uJudas hayi la mafutha alapha akalingana inkokhelo yonyaka wonke. Akukuthi this woman wahlala from January, oh Lord help me, wahlala from January preparing. I'm looking for an opportunity ukuthi kumethuka likalafela lokuyobonga. Oh ngathi ngishumele ngathi uma ngithuka likalafela lokuyobonga. Lithi iBhayibheli amafutha la aya yinani lonyaka wonke kwangaba mkholo nyaka wonke. Kusho ukuthi uyahola from January uyabeka preparing elungiselela ithuba lokuyobonga. 2 February baze bafika ithuba. Uma kufika ithuba weza nebhodlela linenani namafutha lenani azobonga kuJesu. Bazalwane, one of the things hlabaniso kuhlala kulena ngiyadlula in thanksgiving, it is the attitude of the heart. Thanksgiving is the attitude of the heart. Ukubonga kuyisimo senhliziyo. It is the posture of the heart. Amphinde ngoba ngiyaqeda bese ngiyahlashisha ngazokuthi besiphela. Ukubonga kuyisimo senhliziyo. 2 Ukubonga uyakulungiselela. Awuvuka kuseni uyobonga. But you sit down and look what the Lord has done for you. You count the blessings. Ubuka izinto inkosi asenzile. Uthi ukuba bengayona inkosi ngabe mfele ngabe lokho kwenzekanga. Uthi ukuba bengayona inkosi lokho ngabe kwenzeka. You prepare. No, ngaphinda. Ukuba ngiyabonga you prepare. Uyasilungiselela. Ulungisa inhliziyo yakho. Thanksgiving or an honor, it is the attitude of the heart. If your heart, oh bazangihlabekile yona uJesu wakomangaliswa indoda wathi lase sizwe singidumisa ngendebe zomlomo but inhliziyo yasikude nawo. Because when we speak of honor and thanksgiving, it is the posture, it is about the attitude of the heart. If your heart is not right towards thanksgiving, oh God, if your heart is not right towards thanksgiving, he that he learned also told umuntu inkosi menza izinto
sithi sesishilo sasingokazini imisebenzi yakhe emihle nemkhulu nemamazekanga, kodwa singagcini lapho siphathe into yokubonga. Asizi okhosha uma sizobonga, asizi empty-handed. Okay, kandiphumile ngesonto incawe liphumile. Uma sizobonga asizi nesithelo kuphela, so kodwa siza siphethe nento yokubonga enosha elingana nesithelo so sazindebe zethu. That is why uma kuzoba Thanksgiving, we prepare. We take time. We take time. Thanksgiving is not an event. Ukubonga kwethu into emihlanganiso. Sivuka kuseni sibonge Nkosi ngalokho esenzele wena. Awusembona abazalwane sokweni. Sivuka sibonge Nkosi. Sivuka sibonge Nkosi ngalokho esenzele wena. Kodwa sike futhi silindele usuku oluzomeneza lokuzobonga. Angiyilinde ngiyazi. Soqede. Into ethi nje senilinde usuku. Mhlazane kumenyezela usuku kuthiwa sizobonga. Isikhathi se-Thanksgiving. Into ethi uyahlehla uprepare. Ulungise into yokuyobonga. Oh, unengxala. Into ethi you prepare, you take time. Uma kuzobonga, awuzi nalokho ojwayele ukuza nakho. Yona into yakho. Angiphe. Uma kuzobonga, awuzi nalento ojwayele ukuza nayo. Ngoba wazi amandla okubonga. Manje bazakubona ke yenzeka lapha yabona ngikhuluma engayizelanga la ngiyizelanga la bazalwane nenye into ebenziwe enkulu. Now ufika abantu abanobulephera balishumi. Come on. Banesidingo bonke. Lithi iBhayibheli bonke abantu bazalwane banesidingo. Lithi iBhayibheli uJesu wathi kubo hambani niyosiveza kumpristi. And the Bible says as they went, niyazokuzala nje bahlabuluka benjani behamba. Kuthiwa wajikwa yedwa wabuyela kuJesu. uJesu swale bazalwane, uJesu yabuza kanti belingelona yini ishumi natsobekini. Bekungathi uJesu kulungile uma bahlambulula lokho kwenu. Kungathi he's expecting nothing in return. Kanti ungathi lebesene abalinde ukuthi bazobuya bezobonga. Kwatholakala unani ungabuyi. Kwabuya oyedwa ezobonga. Hallelujah. Because inkinga yethu bazalwane, we easily forget let Inkosi esenzele yona. Uma sekuyisikhathi sokubonga, we forget izinto Inkosi esenzele zona. Most of us asinayo into yokubonga. Kuningi umntana bakodwa ukubonga kwethu kuncane. Kanti ukusho nathi into ethi ukubonga kunamandla. Uma wabuya wazobonga, uzibeka ethubeni lokuphinde wenzele futhi. Kusho ukuthi ngisesokwenye lo. Uma uke wabonga, ngiyabonga bazalwane. Uma uke wabonga, uzibeka ethubeni elihle lokuphinde wenzele futhi. Yingathi sithi bazalwane, yingathi uthuzela ukusobonga, uthathuzela ukusobonga, kodwa uphinde unikezwa, unikezwa kungacelanga. Sanibona esontweni. Unikezwa yingathi nje athuzobonga. Aphinde ukubonga uyamlungiselela. You prepare. Lo mama okwetha bakithi awunani shumela nje. Lo mama weza
goal lokuthi nje khona into engifuna ukuyenza mhlaza ngithola ithuba looking for an opportunity ethi mhlaza ngithuba livele khona into engifuna ukuyenza wathenga an expensive perfume and then she broke the bottle but she broke the bottle. Hear this one. Angazi ukuthi amagumbi ayimangaki. Kodwa what happened when she broke the bottle? Kuthiwa ivumba noma iphunga lagijima indawo yonke. Hayibo. Kwesiwa angibone ukuthi wabona. Angibone ukuthi wabona uJudas. Angazi noma wabona yini. Kodwa wazwa ngephunga. Wazwa ngephunga wathi hayi ukube sengathatha lamafutha hayi bazalwane kwakusepa kokuphulo kwebhodlela uma kuphuma iphunga ligcwalisa indawo yonke ingathi wathi nongale naye wazi ukuthi khona into eyenzekile ngala usamele unongale wazi ukuthi khona into eyenzekile khona amafutha avuliwe laliphunga langazibeka othanda ukusika kwakade ukuthi akakwazi ukuthi kukhona iphunga elihambayo sekuyaqeda khona wayethi ufuna ukusika wayengakwazi ukusika wayethi nje leli phunga lamafutha liqhamuka kaphi angamazi uMaria wayelandela iphunga lamafutha wayelandela iphunga lamafutha akwazi ukumthola. I'm about to close. Ithini into yami yingathi awubazalwane uma seliphulile ibhodlela kuphuma the smell silent ephakathi ebhodleleni sagijima indawo yonke kwaba yinto ethi kwaba yinto ethi nongambona kodwa iphunga ngiswenisinga kwaba iphunga lakuduza kwakuzwa kakuthi elikabani leliphunga ubani okwazesha ubani lo okwaze ukuthenga lamafutha enani elikhulu kwacaca ukuthi akekho umuntu ngaphandle kwamlomeni funa ukuthi oh Lord uphinde yinto ethi nje emva kwesigameko akekho wayekwazi ukumziba akekho wayekwazi ukuziba umeli nowayengazi nowayengekho wayexoxela ukuthi hayi sitha sihlangene hayi man kwanephunga kwathiwa livele ngaphi kwathiwa umeli mamngani uphile lona uJesu athi kabuye imimoya sayo ngiphinde futhi ababekade bembisa ngesici sakhe bembisa ukuthi ilona uJesu akhipha kuyamadimoni kwashintsha indlela abakhuluma ngayo kwashintsha indlela abasho ngayo abasasho ukuthi lona hosha abasasho ukuthi lona uJesu akhipha bathi ilona wakho uJesu ngamafutha ngoba kwashintsha indlela okhulunywa ngayo kwashintsha indlela asashiwa kuthwala ilona uJesu akhipha kuyamadimoni sekuthiwa ilona wakho uJesu ngamafutha ukubonga kwakhe mashintsha status ukubonga kwakhe kwashintsha reputation ukubonga kwakhe abenza nkosini osha kwenza abantu bashintshe indlela abakhuluma ngayo sesonweni inkayenzayo nephunga lamafutha langazibeka nokuthanda ukubheka le kwacaca ukuthi lento yenzekile into engazibeki leli phunga yiphunga elingazibeki ngifuna ukumemezela nje ngithi sengihlala phansi into ethi laninto inkosi bazalulama abantu kunabantu inkosi azobenza in this season bangazibeki
yakhona uma bebanga abantu ekufanele bapromote kubantu bese bafika kwena kwentiwe. But I declare in this season you'll be the first one. Yathiwa ayosha yathiwafuna kumuntu for the new post kuthiwa akakho munye other than her. Funa ukuthi ngiyasizukuzibeka. Oh my God, thank you. Funa ukuthi ngiyasizukuzibeka. Asizukuzibeka. This is our time and our season. Asizukuzibeka. Oh, inyathi lana abantu that will locate us and find us. Ngoba kunaphuma lamafutha azogijima indawo yonke. Inyathi laliphuma will cause people abakude to locate you and find you. This is gonna be a different time and a different season in your life. Asizukuzibeka onomnyayifaka lethu into ethi asizukuzibeka ade bethibile befukuziba kulesizini. Oh yanasha, if you're in the business space abantu ade bengafuna ukwenza ibhizinisi nawe, oh sha ingathi bazofuna la ungakhona. Oh, because the favor will be upon you. It's gonna be a different season that will locate you and find you. Asizukuzibeka uma abantu ade beqisa amasho amaplaza besingakhona. He take part in this season. Watch the space. Oh, bathi ngibemezela ngibemezele kulimandla imandla lona likasizukuzibeka. Asizukuzibeka ngoba kunaphuma oshabata ngoba kuphasa ngoba asizukuzibeka. Listen, I'm a puppy. Let's call him back. Kutiwa, kutoa ndani ya kabani. Kutiwa imasiru, kutoa mupia. Inati. Umakakasaki. It's a different season. Unapunga.
ngoba laba ade belapha ekhaya bahlanziwe bahlanjululwa yena balungiswa yena wafika engazange alungiswe engagezanga nanobuso kwasho ukuthi isikhathi sokumayezela nomafutha kwasho ukuthi hosha ophilwa abantu kodwa khona hosha amafutha awasa yamabasala noma ngeke aseqedile bethukela bethukela into ukuthi kuthiwa nje ngizosho kunephunga mana angikume nje umuntu ohlanyayo ngithi 24 hours awuzukuphela nginamthula ukushona nje umuntu ohlanyayo ngithi 24 hours awuzukuphela. Some of us will receive cards kuthi uhlelo lesesibenzini uhlelo usasaletha uhlelo lophela kodwa sithemba sithi kwakhona into esalayo emoyeni wethu kwangathi singabiza asazi for what no sibona kodwa yindathi kunamafutha kunaphunga amasikhathi nokungashutha ngohlanya nje umuntu ongaphilile ekhanda kithi ngingasho nje ngabantu bonke kodwa nje ngisho nje umuntu ongaphilile 24 hours awuzukuphela. Some of us bazobizwa endaweni ephezulu omnamisa omthelonizwe yindathi amanye ama-companies azovala ngeyi-12 kodwa kuyothi kuyoba zi-12 khona uzobesebenzisa for the new position. Don't worry, it says it's another season. It's another season. It's another season. Laliphuma umntu lizosimameze awumadoda kithi ngathi umuntu wakulungathi laliphunga kuzozwakala kubizwa amagama ethu kusinga everybody in the marketplace kuthiwa ningasitholela umfundisi ulkhama plus njengoba sivala abikabise nomfundisi akekho prophet bese vele kubizwa obekade lapha. Okay. Not on the basis yezinto akazisho. Okay. Kodwa ngenxa yokuthi ubenyezelwa yiphuma lamafutha. Funa ukuthi ngithi. It's okay. Funa nje ukuthi ngithi uma engachithwa kahle amafutha bese sivala umnyango sivala umnyango sishile short isigcinile kodwa dlula ngaphandle uzosho ukuthi khona into eyenziwe yinto leliphunga lizophuma ekhaleni lasingaboni khona ngishumayela lento engithuliwe it will penetrate kutholakala liluka ngaphandle kuthiwa kwenzakaleni yile nje was one of the things that I know there is no distance in the power of God as sikhonza leliphunga ligijima indawo zonke lapho singafuna khona ingathi lizogijima phambili kuzozwakala ukuthi bazalwane ilakhatha I'm about to close. I'm a Philistine as I am here. What do I ask? Who do you have to do? You have to do this way. Kuna manda mazos. What can I say? Shine. I think I'm smiling it. You get to Huma Katazanga to boss is not here. God is also. Your boss is so strong. Oh, your manager is so strong. Oh, what you call him? Yayazagina. Oh, Wabagiti.
uyabona ngakhuluma nje kodwa ngithi baphuce umsebenzi usubambile. Yebo. Baphuce umsebenzi usubambile. Akhathazeke. Uyabona nje umsebenzi ukumama umuntu. Uphuma iphunga lamafutha. Liya endaweni lapho lingainvite ngakho. Awumeni uyayigelela. Yethukeleza. Lizofika mlizali ngakho. And God will cause them to remember. Yes sir. Ukuthi kunomuntu nje la. This is your time and this is your season. Oh, this is your time and this is your season. Look, isho njalo ngento ethi somenyezelo. Sizomenyezela. Nakusakhuluma nabusana. Somenyezelwa isikhathi lesi. Ilokhu uNkulunkulu akwenzayo. Lemzomenyezela kodwa ngithule lonke. Okusho ukuthi uma khona oh God. Uma khona olindele into eordinary. Lena zoyenza uNkulunkulu is super ordinary. It's extraordinary. Oh, yeah, man, you look at it as a black boy. Oh God, you look at it as a black boy. Push over the other number mass. You look at it as a black boy. You look at the as a goose. Foot in the home as a toilet is your God. Good God. What in the sugar tease? Oh, what in the sugar tease? Shili hande amazi lento okubayinethe amazi lena inhlanganisa le ethi noma ngathiwa udlelwe imoto umfundisi awuyazi lena udlelwe imoto umfundisi kulesikhathi wakhathazeki kunephunga I see God. Oh, I see this one iphunga lizokhoza restoration in your life. There's going to be a restoration. This is just a glass of Ellis over here. Restoration. He let in Jerusalem. See for mama. Oh, he fighting up that. She said, "I'm trying to pop the penny." He got it. Shama, mama. Sula, mama, say, "Shaka." Into ethi kunabantu aba-influence umuntu othize lo othize thunyiwe ukuletha into ethize kothize ngisho ukuthi ngithini kwabantu influence yabantu abathize ukuphazamisa lo obethunywe kothize bamenza bashift focus wangabe sakuletha bethunyiwe kodwa konje kufanele into ephelele endlini angazi lento ngisho kodwa ngiyasixoxa nje kodwa into ethi naloyo kunephunga eyohamba kumkhumbuzi acinga ukuthi ivela ngaphi athole ivela nakulo owakhulunywa ngalo kodwa manje sizamina kuletho ligijima iphunga limlocate oshala limdirector azalocate amayifika athole ukuthi lo wakhulunywa ngabe ngayo
ebusuku sothandaza sothandaza abantu abankani mthini Pastor, you know what I see? I see angels. I see angels being dispatched. And the winners are happening. Oh Lord. Funa standards ebusuku. Funa standards ebusuku. Oh, bazali funa standards ebusuku. Funa standards ebusuku. Ngoba ikhona into eyenzakalayo.